Right mfowethu asivele sihlale kule topic namhlanje sikhuluma ngayo. Namhlanje sikhuluma ngento ebucaye engazi ukuthi amaphepha azobhala impela ko social media sibhalwe. Kuthe bathini manje bayagadla. Ningizwe kahle angigadlanga ke umuntu okhulumile akhuluma ngamina kusho ngizwe. Into esikhuluma ngayo namhlanje into ebucaye. IsiZulu siyabuza sithi isiZulu uZulu wonke uyabuza uthi isintu sakithi kuvumelekile yini ukuthi abesilisa baganane bodwa noma abesifazane baganane bodwa phecelezi bathandane bodwa abesifazane babe ku relationship eyodwa noma abesilisa uthole bathandana ngokwesintu sakaZulu nasemandulo kwakuvumelekile yini lokho akukho lapho kuhamba kuyishaya izinto zesintu yini lapho ngoba siyabona these days kuya trend impela kanti uthola ukuthi nezangoma zikhona eziganane zodwa noma ezibulili bunye ezithandanayo kuvumelekile yini lokho ngokwesiZulu sakithi angishongo ke ngukhehlelezi ukhumbuleke ukuthi ngukhehlelezi lo lihlelo engilishayayo uhlelo la esibonisana khona siyakhana sizodedela nezincingo thina sizoyinqumuza nje u5 minutes then the rest of the isikhathi sonke sizobe sesiphosa kubani kubalaleli bezibona abafona babeka imbono yabo njengamanje it's just the point of view which engifuna imbono yabalaleli ukuthi wena ngizwe uzoqala ubeke angazi noma uzoqala wena noma kuqale bona babeke bona then wena ube sulandele emuva angazi ukuze ungaqhatheki cha angizoqala ngibeke usho ukuthi inkunzi wena awuna nkingi anginayo nenqayipeni ngikhathema kunzenjani iqiniso vele liyakhatha okay but awuhlale kuyona into engizoyisho nje ngani yakwethu kusukela emandulo yabona ke sina sengabantu abansundu ihlazo sasivele silesaba ekudalweni kwethu yeah ake siqale nje ke la kunaba nesibongo sakwamdlaloze kunesibongo sakwamajolo abakwamajolo bakithi yeah abakwamdlaloze abakwaZulu yeah onyanda ephahla la abantu ingane ke zazithi mangabe zidlale umaqashalana kabi egcekeni kanti sekukhona isithombile kanti abadala babonanga uma ingane ziningi sadlala umdlalo oyize egcekeni zase ibonakala ingane enye sikhulelwa base bexoshwa ke laba bantu ukuthi cha bakwethu lokho akwenziwa ekhaya base bethi cha abadala ukuze bengazali idalwa bahambe beyokwakha umuzi wabo le laba bantu asebegilele emkhuba engafanele kuleli gceke beyokwakha umuzi wabo le abahambe beyotheza inyanda zephahla ze bangazali idalwa baphahlwe laba bantu ukuze bangazali idalwa ngoba ke amadlozi ala ekhaya azothi umuntu wakwabalona okudalele okuhlangana abantu bandawonye okusho ukuthi ihlazo malalithi maselenzekile kwaZulu bese lifihlwa ligcitshwa kodwa kube sekona insiko thizeni ezigcinwayo ze ihlazo lingaveli nje libe noma helele lize liyoshona into enzakalayo kwemntaka baba masibuyela lapha ke kulokho okuthintayo inkonkoni zindala akuzona zanamhlanje kepha beko imvama bekutholakala uthola ukuthi umuntu emayikhula nazo ukuthi nakhikiza nathi zabuye inkomo ikayihlo enazi intombazana mase ethanda eseqala ukudlala lapha nembona lo mntwana wentombazana usedlala kanye nezingane zabafana noma ngabuye elusa kodwa uthola ukuthi uyabona usimpela usiyaqinisa ngokweluseni useyikhohliwe nje utshela intombazana athi ukhuzwa mase ekhula bona ukuthi akakhuzeka impela dlebeleke impela uyabizwa lo mntwana lona kubikelwa abadala mase fanele kungena esigabeni sokukhula bese kubekelwa abadala kuzanywe imizamo kuzanywe ngamakhambi esintu kuzanywe imizamo kubekelwe nabadala kuthethiswe kuthiwe izalokazi ayisondele kuye kuqhela amakhehla ngoba ngalesikhathi kungena amakhehla kuye nomntwana uzozizwe umntwana womuntu umfana yingakho ngisho intombi ngisho umakoti ekuganile uma ingena abadala bakubo kwangena amakhehla omunye unqamuka ngisho insuku zakhe kungakafanele uyabizwa ngishela kodwa Khehlelezi unqamuka ngisho insuku zakhe hayi indaba okudala unqamuka insuku zakhe into endala lesikhuluma ngayo kuphela ifuna abantu abanolwazi ngoba wonke umuntu siphila emhlabeni wonke umuntu uyazi ngezinye indlela mfowethu angikuzwa kahle wena uthi kimi emandulo uvumelekile lento cha
ayisho njalo ukuthi ivumelekile uthini kimi ngoba phela indala uthulile manje uthini kimi ngesixhosa sithi hlala emxholweni mhlobami ngihlala emxholweni yabona mfowethu ngithi mina yabo yayikhuzwa lento ngithi mina siyisizwe sile sawa ihlazo yayikhuzwa nayo le kwakuzana imizamo aphunyuka umuntu mayiphunyukileke lo muntu lenga nikufana ngishintombazane mangabe ke ikhulile yazi yathomba yemula yenza konke kwase kwehla ingozi yahambela egcekeni ekhaya kungafaka kanti sibisi indlela ichilo noma kulona ichilo le ichilo indaba yendoda ayithandana nendoda ichilo indaba yomuntu osifazane oyembatha noma umuntu osifazane eke ichilo into engafanele yenzeke yini engafanele yenzeke ngoba ngalesikhathi siyikhuthaza lento okusho ukuthi bawuvela lapha abantu bakusasa lo muzinto wakho usomizi iziphi izukulwane zalo yamusa uzohamba ucosha namaphara uzokudlala ngamkhelelezi izinsimbi 08610300 akusho mina kusho ngizwe ngangingekho mina 08610300 08610300 Khehlelezi hambe ngedwa ngihamba nongithu mfoka mchunu macingwane ngihamba naye inegama lahlelo hili ngayo uma lento ayizayo usomizi khona ayibulala ngani ingane kahle baba ayibulala phela akaxolisa ngala xolisa uNkulunkulu ukuthi kwenzeke iphutha mina ngiyilento kwenzeke iphutha ngahlangana nosifazana kwavela umntwana ngiyaxolisa uNkulunkulu ngicela uyithathe lengane akayibulala lengane habe ngisakudlala ngathi 08610300 ake ngizwe umbono wakho nje uthini sobizi bulala ingane mawukuthi ulenza ngempela lokho othi yiyo bulala lengane 300 ngizwe ukuthi wena umbono wakho uthini njengamanje uthini wakho umbono njengamanje uthini wakho umbono ake sizwe ukuthi owakho umbono uthini ake sizuthi wakho umbono uthini kodwa njengamanje ake sithathele ngoma emnandi kaJumbo ake sithathele ngoma emnandi kaJumbo sizwe ukuthi yena uJumbo uthini usuka mathota uthi singayaphi uma sisuka kuwe singashona apha uma sisuka kuwe awu ngoma emnandi kakhulu lapha lesithola kuJumbo somjumbane nikhumbule ukuthi le ndoda yake yathatha indebe yahlukanisa impela yahlukanisa kuma Gospel Crown Awards ngonyaka odlule wayihlukanisa impela waphuma insizwa zonke ziphelele zazithe zazikhona ICC nami ngangikhona ziphelele impela wathi hayi impela ngiyana emzimkhulu wayithatha impela wayiqukulo hamba nayo kodwa njengamanje ake sizuvo labantu mfowethu gadle kwenela manje ungabisakhadla 086110 300 bengadla noma ngikhuluma iqiniso ayima phela manje emhlabeni into efunakalayo imani phela ngithi siyalimbambatha ima ayi lutho 086 Khethelezi waphinda ungibize 08610 300 ake ngizwa abalaleli bami abahle abalali bami ngibathanda ukuthi bona bathini ngalolu gaba vuma sawubona vuma yes bale kuyaphila ngiyaphila sibale nalo udaba lana ungizwe uyayihlinza manje uyahlakaza Izona lokhanyile la enkandla zalo mazuma yabona ngizwe ufike impela kana into nami la impela ayintela ingeke ngivume lonto mina besibale ngeke ngivume ngeke Khehlelezi ngivume lonto mina ngeke usho awuvume sibale ay ngeke salinda into ngeke kulunga kuyintombi ngeke kulunga ngeke ngakhathi ngani bangibe kwenza lokho ngingakhathi imbovu emfana ngothetha nabadala kanti yini inkinga phela ngoba phela isesiphila ezweni elilemkuleko kanti babevotela ngoba banama rights na wafana umzamo ukuthi ufile angizile ngeke ngithwale abantu sifuna sinani ufuna inkonzo kwandisa abantu bavilapha ishuthi nje ngeke ngivumbela lalela wesibala kunento eningayazi kunalento odokotela bayenza ukuthatha isidoda sakho ngiphecelezi ngesilungu ama spams wahlanganisa nalakazi bani esibhedlela then kuqhume lapha kube nengane izoqhubeka nje lento yenziwe ukhandwe ola mthuthu hayi angeke phela lokho ukuhlangana yise kuyi game nje but bangathatha ema spams bawahlanganise esibhedlela odokotela zandingane
hayi kodwa sibala kubike sibala ngeke sanene ivume sibala kwavume nje ngeke hayi ngeke sibala. All right, ake siqhubeke siyabonga sibala uvo lwakho. Yeah. Hayi kodwa ngikukhulekisa into zami ukwenza interview la ufuna ukuqasha Sibare uma sungenile nje kulolu hlelo kushubile nje kumshubo. Yakeve sibani. Amkha uzophumelela mkhaya. Right 0861010 0861010 0861010 ake sibone ukuthi bani omnye simthola umbuzo uthi kuvumelekile yini abesilisa baganane nobabili noma bathandane noma besifazane bobabili bathandane into right yini umbono wakho sifuna ukuzwa umbono wakho siyacela ukuthi singawathinti kakhulu amagama abantu enesixolise kakhulu umuntu osethinteke igama lakhe bese ngaqondile siyaxolisa kakhulu siyazi ukuthi abanama item amaningi sebezama ukumfonela kanti cha hayi nathi simjwayele sizoxolisa nje kakhulu lapha nasike sibone ukuthi bani simthola lapha vuma sobona vuma my brother kunjani siphilile baba sikhuluma nobani kuphi ukhuluma Nkululeko Majozi yebo baba ya uthini umbono wakho yebo ngiyakuzwa baba wami umbono wakho uthini Okay. Maybe naye unomngane. 0861010 300 0861010 300 0861010 300 ake sibone ukuthi bani simthola lapha sithini lapha vuma sawubona Yebo Yes my brother kunjani Arkeli ukhuluma Arkeli yebo yebo Arkeli hayi akuvumelekile akuvumelekile Ungitshele Arkeli wena mawuzongena emsakazweni ushaya nje ungena kalula nje kanjalo ungena kanjani ngapha la kunini abantu bezama abanye abangena bathi uslay queen angicabanga ukuthi unomthelela ngoba phela bayazama abanye abangeni wena hayi ukuthi hey phone uyisebenzayo usebenzisa smartphone noma le pop up hayi wona smartphone ilabafuna amabhadi anjani Upopop uyawuhloniphisa owamadala ya ngicabanga ukuthi yona ingena kalula ya ngiyakhumbula okay but siyabonga okay yabo Danke mfowethu right 0861010 300 0861010 300 uzama ukuthenga upopop nje ukuze useshe ungene emsakazweni laba abanye abajala ukufona abathi akungeneki vuma sawubona vuma kulokuthi uphakathi mfowethu suphakathi sikhuluma nobani baba Molweni baba njani Khona inkunzi yokaqwa nje thula iTV lithe Ngisho ukhathalele eshalazela Yabona ishambe levala Ngiyaphila kodwa makhashana siyaphila Khehlelezi lami kunjani Ngiyaphila kakhulu mkhulu ngiyabona manje mkhulu uthini ngalolidaba lu right Ayisabe mathunga ngisabe impela ishikile impela ngiyafika nami ngizowafika amantshonto hayi gala kulungile lokhu mkhulu ungafaka umacingane enkingeni ngoba uzobe seyede sebhale emaphepheni Awu yazi ngizongijabuleza ngibhalelwe iqiniso Angicashi mina ngiyamla ngithi phela insizwa amayigadlana zime kunomuntu oyedwa fanele lamle awu ayibeyadodela Bye wemfowethu umhlaziyo imelele angayithengi product yakho kodwa mkhulu ibusitho ngikazona ngiyayibona inhlanhla yenzeka mkhulu Danke bhuti awu baba sebo kakhulu nje kube njalo mkhulu all right mfowethu Danke bhuti Ake sithi sithathelana njengamanje ngicela ukuthi sike sithandaze it's towards the end of the show but ke
bekungayiphutha uma singathi thina umuntu akaxhumani noNkulunkulu wakhe lapho khona ngicela uxhumane noNkulunkulu wakho ngale ngoma sithi thina umuntu nomuntu uyayibheka njengamanje ukuthi uthini siyacela ke lapho khona zibheke ukuthi uthini njengamadumi mfoka udumi mkokstadi uhlala kuye kumnandi kunokuphila kunaphakade 5 o'clock ekseni sakaza bakhoma lapha sisemhlanga rocks ngicishe ngathi sisemhlanga rocks ngiyayithanda imlazi NUZ noma kanjani uyoshola wena zip like khona sho kanjalo igebengu right bafethu udokotela ukhehlelezi lapha inyanga nje nesmile wakayibona phi inyanga nesmile esihle kanjena yey wena suka zoba nenkinga right nikhumbule ukuthi ikhona ikhemisi likanokusho ikhemisi eliphezulu kakhulu ikhemisi elilaphana eThekwini ikhemisi likaKhehlelezi elilaphana uma ufuna izinto zikaKhehlelezi gijima uye number 407 Salmon Grove eThekwini uyoyitholela izinto zakho ezikhala kahle uyoyitholela uslay queen wakho uyoyitholela umagic oil uyoyitholela izinto nje ezikhala kahle kumnandi bafowethu singayapi ngijabule mangithola the testimony i-testimony engiyitholile laphana ngiyithola komunye bengimfowadela yona leyo testimony bengimfowadela ngayo uslay queen ngasho ngathi awunkosi yami kwasuka lokho bazongizonda baba beingane umuntu ebekhuluma encoma nje encoma uslay queen encoma umagic oil kodwa ngithe angeke ngiyithule le ngizoyisho la ake ngisho nginizwise nje ukuthi zihamba kanjani izinto emhlabeni ngizame magic oil iwana nje sengufuna hayi cha phela bengishikilisa mangifuna imali engane benganqeni ukuyifaka mhlambe bengifune ngo5 wefaka ngo7 wakusasa futhi u7 wantambama noma u8 u9 10 ebusuku ngibuze hawu ngifuna imali ngifuna athi nje bebhizi hayi namhlanje nje angihluphanga shem ngaze angihluphanga konke nje bekushesha bekuyikhindi ngithi ngisathi ngisabhala ngithi mina ngicela ungangilindisi kakhulu eshingene ngithi hayi ngiyabona kanti afike wenzeni uslay queen hayi kodwa namhlanje angigezanga uzoshesha ungiphelele phela ngizokuyanda ukufaka into engana ukugeza kufaka into encane bo hayi bo into encane uzothi ngisho kuye futhi kufaka lokho okuthiwa ukuthi kancinci faka kancinci uhlambe ngayo uslay queen akaselwa kuphela kodwa uyahlamba nawe futhi uyahlamba ngicela ke ofuna uslay queen kuyo yonke indawo kungenzeka ukuthi ichemist likude nawe noma usendaweni ekude awukwazi ukuyofinyelela khona akhona ama distributor amagijima ngendlela esimanga uma uke wathinto yedwa wabo noma wafaka iWhatsApp message akudirector la ungathola khona umuntu ongakhona oseduze yabona nje ngizokhanda nje noma ikuphi nikhumbule ukuthi khona ikhemisi elivulwayo ePitoli elizoba sePitoli maduze uma ufuna idirection yasePitoli ikhona ePitoli ngicela ke uthinte lapha mawuse Pine Town uthi mina kukude ekhemisi Khehlelezi eThekwini ubani engamthola ePine Town ukhona uGoogle ePine Town 0724845053 0724845053 ukhona ke uGoogle lapha ePine Town kanti ke futhi ungagijima uye le eCranscope ugijima eCranscope le uyothola lapha uPenny 0712053715 0712053715 kanti ke ungakhohlwa ukuthi usangamthola futhi umama uPinky eNewcastle 0780745732 0780745732 ukhumbule ukuthi lezi inamba engiyibizayo you can call noma kuthiwa usegoli noma kuthiwa ukuphi labantu bazokuthatha bakufake to the right person bane group yabo bayazana bona ukuthi batholana kanjani bayokufaka to the right person eKhehlelezi eCape Town ukhona uwam eKhehlelezi eCape Town 074480 338 074480 kanti ke ukhona umbali eClermont 0619186268 0619186268 umbali eClermont khona ulungi embilo 0612443695 0612443695 kanti yazi lezi number ziyasiza ngoba uthola ukuthi uyawufuna uslay queen kodwa unalento okuthiwa ipride
uthi ngiyasaba kuye ekhemisi uyayizwa le nto ngizwe uyasaba umuntu kuye ekhemisi athi abantu bazongibona into emnandi ke ngalabo ama distributor they make sure ukuthi product iyafika kuwe sometimes they deliver it to you sometimes back direct you to wozendlini uzoyithatha kuthina abantu bangakuboni so make sure you call one of these people just once you call bazokutshela bona ukuthi okay umuntu oseduze nawe la ubani sinike inamba bazokufonela ukhona unomaswazi ePitoli nomaswazi ePitoli 083 758 3614 083 758 3614 ukhona ubabalwa eCape Town 083 9763478 083 9763478 ukhona futhi esiphingo umamazi 063 33 87461 083 3387461 Davidton ukhona umpume egoli eDavidton egoli ukhona umpume eDavidton egoli 078 50 31 436 078 50 31 436 kanti ke futhi ubani futhi esingamtholanga laphana New Germany ngakathusi ukhona untanga 083 6411 674 083 6411 674 untanga lo endaweni yase New Germany kanti ukhona usisinoncedo Enal Sprait eMpumalanga 072421 2008 072421 2008 kanti ukhona laphana Great Town uPenny 071 2053 715 071 2053 715 ubani ngambizanga ngicabanga ukuthi ubongi egengindlovu ukhona ubongi sisibongi 076 96 23 291 076 9296 23 291 ubongi laphana emthunzini kodwa njengoba ngishilo ngathi you call any number they will just attend you ipride abane pride abalokho nje abasheshe bafonele laba bantu bazokunika umagic oil bazokunika uslay queen ubona estenga amaphumulo abasestenga basemaphumulo 072 142 3731 072 142 3731 eMiddelburg ulethiwe Middelburg Mpumalanga 078 536 3757 078 536 3757 kanti ke ukhehlelezi njengamanje uyayithetha indawo kusukela namhlanje kusasa uzongena usibuthubuthi ulesine uyangena usibuthubuthi uzobe ngene eyedwa ene guest yethu kanti ngolesihlanu uzobe khona futhi usibuthubuthi ehamba nongizwe fokamchunu ngolesibili uzobe khona futhi usibuthubuthi nongizwe izobe semathandeni ivuma ngolesithathu bazobe khona futhi ungizwe nomfakamchunu uzobe khona ngolesine usibuthubuthi ehamba yedwa ngolesihlanu uzobe khona ungizwe nosibuthubuthi mina sonto lonke bafowethu eSouth Africa ngisanishayisa umoya ngiyabona ukuthi cha inhliziyo zamadoda sezibomvu kakhulu ngibadlisa ngamapayipi ngisaphuma eSouth Africa zibomvu mfowethu into engizoyicela nje kubantu bonke ukuthi bathenge amadatha amaningi ukuze ngikuprove lokho ukubona ukuthi cha ngiyolapha la ngiyakhona ngiyezweni laseGhana ngiyolapha ngiyosha umhlahlo uma ngifika phesheya angisamele ukhehlelezi ngisengimele iSouth Africa yonke ayinjalo mfowethu yabona lapha ngiyomela ngiyorepresent iSouth Africa uthi inyanga yokuqala emva kwecorona iphumela nanso-ke ngisho lapho ngiyibreak irecord eyokuqala egibele i-first class ngibatshelile ama-client ngathi uma nifuna ngize kunina first class engigibela angigibeli business class mangiyaphesheya ngifuna uku-attendwa abelungu bazo ngiteteme ngitefe yabo first class bese ngibatshela ngathi uhlaka lwami umfana ongiphathele ikhwama okunganani mbekeni kuphi kwi-business class yes akaqali kwi-economy imithi yama idingi ngihlala kwi-economy isikhwama sama sihlala endaweni right yayizwa leyo nto inyanga yokuqala esencane okuthe icorona ingakapheli nokuphela kahle bathi sizokuhlelela kahle ubuye uze ndoda uzosiza siyakudinga eGhana ngizohamba cishe 8 hours 9 hours ngisebhanoyini ngihamba ngeEmirates izobe iphuma nje mfowethu ngo7 ntambama ngolesihlanu ngiyaphuma mfowethu ngibheka kweleseGhana ngihamba impela ngiyodlula eDubai ngiyavaya khona Dubai ngishone khona le phezulu ngihamba hayi ngizoposta impela mfowethu ngizobe ngibe ngishaya live ku Facebook ngishaya yonke into uhlelo nizoliphatha kahle mfowethu ngiyathemba makunawo ukuthi cha mfowethu bayobhema bakhona kunjalo mfowethu phela cha khona hayi masaphazamiswa ngalutho mfowethu na kanjani
ngeke ngiphazamisele ukuthi ngibe kunani ngemthandazo na kanjani nawe uzobe usubscribe ku www.vumaonline kunjalo nje nama kanjani kunjalo hayi alright ke ngicabanga ukuthi ngiyayithetha indawo njengamanje uNkulunkulu uyanithanda mina ningikhulekele nami ngihamba kahle ngihambe kahle 032959486017 0329486017 inamba se office ka Khehlelezi kanti cellphone 0630517641 0630517641 nazia ndoda yonke indawo ngizwe online Instagram noma kanjani mfowethu